Wanginikeza ilokhunja, wangithembisa ukuthi uzonginikeza umsebenzi. Wathi angimgwazele ngo-1,850. Hayibo. Usamkelo. Ngamnika. Ngoba ngithemba ukuthi uzonginikeza lo msebenzi engiwudingayo ngoba uyazi ukuthi ngihlupheke kangakanani mina. Kudinga kangakanani lo msebenzi. Baningi abantu asebafakile ngathi-ke nami-ke ake ngithi ukucusha kuyena. Anginikeze angizamele lo msebenzi. Sekudlula izinyanga kade angimfuna ngithi umsebenzi uzosamukela kumina anginikeze umsebenzi lutho. Hayi. Ngakutshela ukuthi uzozwa. Musu ngesilima. Ngiyaxolisa mama mina ngasakhuluma naye Olile. Wakhuluma ukuthina? Wakhuluma ukuthina? Khuluma. Ngakutshela mina ngathi imini wena uzozwa ngami. Ngizwa kuphela inyanga zo5 kuze ngiyaqala ngalena. Awenze isilima wena. Uma uyiphathela iBP la musana uzongisukela la. Mfethu. Baba, mgogo. Hayi kabi. Mfethu. Bengisacela ukuthi uchaze kolakho udaba usisi lento akhuluma ngayo yayazi. Hayi okunye ngiyakwazi kodwa nomthawu ngafika nekora lana manje. Ikuphi okwaziyo? Khuluma wena okwaziyo. Nomthawu mina ngathi mina ngizoza kuwena. Mase kuwena ozamile. Iphi imali yami? Engakunikeza yona. Anginikeza ngawona imali. Mina ngathi ngizoza kuwena nomthawu. Mama senifika nabantu la uma uyiphathela iBP la. Nomthawu ngathini kuwena? Ngathi mina ngizokuthinta. Wafika ke mfethu njengoba usuvika ngoma wakho nje. Uma wakho angene kulento. Thina size kuwena la. Ungalibele kancane. Uma. Lapho gogo kade sanda kumbona. Nomthana kodwa. Wakhuluma naye wathini wena gogo? Angithi wamdelela umchapha ngazo zonke izinhlamba. Mfethu lapha sasiphuzeni abangani bami basubala gogo wena makhuluma ngendaba yemali. Okokuqala mina le mali ngagcwalisela uyena ugogo. Nomthana bengazi phela mina. Hayi usiqala umthaka. Ngiyakungazi uyini? Abone ngizofaka le list elandelayo nomtha. Hayi imali lengagcwasela ntashana gogo mina. Khona abawu10 asebengelela boqhawazana laba sibili. Iphi imali yami? Uzoyithola imali yakho nomtha. Uzoyithola imali yakho nomtha. Mfethu. Emasisi ungambeki isandla. Lalela mfethu. Mawusufika nekora la ekhaya seniyalo nje kodwa yini kodwa nomtha. Wathini wena gogo ufuna indaba yemali? Ya sho mthatha mina ngizoza kuwena nomtha. Mina uvela ne umuntu omdala. Angimthuka. Wamchapha nendaba wena ugogo. Ungalenza indaba wena. Wangemini. Ngoba Kunini sifunda Yebo. Kunini indaba yemali? Mama. Wayenzani manje? Ngisacela masisi ukuze sixazulule kahle le ndaba. Kahle size kumfowethu manje ayikho indawo Ngiyathokoza Olile yabo nje nawe nomtha nje buka noma usidine kanjani indaba yakho. Nalezi ikora zakho la nomtha nomtha ngizoyenza iplan imali thola umsebenzi awuchazi laphana mfowethu ngamtshela ngathi ngicela ezwe ngami ngamtshela nomtha ngakutshela ngathi ngicela uzwe ngami laphana sihlukahlukene kule group nje basuke sifaka abantu laphana khona imali yako omunye umuntu khona yakho ezangimina khona yako omunye ungaphakathi sihlukahlukene mfowethu uyazi nawe ngakutshela ngathi wena uzozwa ngami fona ngama group la abantu ngokuhlukahlukana kwendawo ngakutshela ngathi ngicela ungibekezelele mfowethu wawuhlulwa yini ukungitshela ukuthi khona phakathi khona phezulu khona ngaphansi lento ichazayo mfowethu izinto zihamba kanjani South Africa mfowethu sishane mfowethu sishane wawuhlulwa yini ungichaza mina ngiyayidinga imali ngakuzela khona ngiyayidinga imali yami ngenze njani sila nje uyayibona lento ukuthi kahle kahle nakuma wakho isikuveza ngesinye isithombe. Unomthando ongisukela kodwa ngiyasukela ngemali yami. Hayi ngiphi ngakutshela imaki ngicela ukubuza. Let's say wena uyithatha uyibeke einyaweni zasisi. Usisi uyithatha uyibeke einyaweni zakho. Wawuzokwenza njani kuthiwa wena kuthiwa uyena? Akazwani nokulinda angizolinda mina. Kuze kube yini? Ngakutshela nomzazi ngizokuthinta mina futhi mase abanye labo bafakayo bayakwazi yini ngoba bayalinda yini ngoba balinda. Uhamba ngelist ngeke phela phela uthi number 40 phela futhi ukamzwa imali manje. In 2 weeks usengenile emsebenzini mina uhluleka yini mina? Number 10 nomthawu ngifuna yamuzwa ukuthi into akhala ngayo yini? Akwazi ungenza isilima lo. Sisi ngicela uchaze ukuthi kwenzekeni. Lo
abanye bayagwaza ngithi kuyena wonke umuntu uyagwaza kuyena mebegwaza abanye in 2 weeks sebesemsebenzini mina inyanga ezo5 ngihlele ekhaya sihlukene phela mfethu njengaphakathi sihlukene bona bahlukene kunami phela ni group bafethu nami nginethimba lami nje engilongilifaka kancane kancane banephuma umuntu ungena ufuna usisi imaki mfethu kanti ufuna usisi enzeni ngokubekela imali kancane ngicela ngifuna imali yami mina ngisadinga kwa lo msebenzi ke mina manje ngifuna imali yami ngifuna imali yami ke njengamanje ngizoyisamela mina umsebenzi ngiyayidinga imali yami 1850 impesheni kagogo leyo angizothinta mfethu hayi ngiyayidinga mina njengamanje imali yami etafuleni mfethu ukuze ukwazi ukuthola imali yami uhlala kuliphi itafula cha phela mina nami nginethimba lami angingedwa Angihlangene mina nethimba lakho ngangikhulume nawe mina ngangikhulume nawe mina nomthakodwa ngishilo ngathi mina ungiphithuba mina ngizoyilungisa lento ngizoyilungisa wangitshela nini ukuthi ngiphithuba kodwa uyeza ukuthi size ngani la ngizwa kahle yebo ma size nganawo umgulukudu lo wala ekhaya mina futhi uyini kanti kufanele ehlise umoya ngoba wena ogangile ngampela yazi uma ukhuluma iqiniso wena umuntu wrong mfethu wena umuntu ekumele ngabe wrong kodwa uzalezi ikhora zakho lo ngasho ngiyaxolisa mama ngagcina nini mina ukubona ngagcina ngelanga mina ngikunikeza imali emva kaloko awuphindanga ngakubona phu hamba nemali yami ngasho wathi ngizokuthinta nomtha okukhohlwayo ukuthi umuntu waseroundini khona abanye abantu abakubonayo wena nomtha sihlukahlukene abanye basuka le bese siyahlukahlukana ikupha ukwenza ukuthi ungafiki kimi ungichazele yonke leyo nto kodwa usubaleka nase nomtha ucela ini lapho mina ngiyadinga imali yami ngiyafuna imali yami mina manje lezi zinto zakho la ekhaya ungilethela amacala la ekhaya ngiyaxolisa kanti izolo lokhu ungenza iladi la ekhaya kunabantu abadala la ekhaya uzoba ngumsindo la ekhaya unomthani ma unomthama ngifuna imali yami mina kuphela ngihambi angizelanga ukuzoba ngumsindo ngizofuna imali yami kuphela nami sesifunela imali ethe xaxa basolela kancane nala yebo basolela kancane ma uzoyilungisa manje usebenza ngemali yami ngicela ungiphi isikhathi awukwazi ukuthi usebenza ngemali yami awuthi ngibona ithimba lami phela ngizoyilungisa mina imali mfethu-ke usisi ngiyayidinga mina imali yami njengamanje ngifuna imali yami mina kunabantu abadala nomnumzana ezikora zenu ngiyaxolisa ma bengaqondile singaze kufika abantu kunabantu abadala wena ugogo wamenzani wamthuka ngithi ekhuluma ebuza indaba yemali waxolisa kuba ngoba mina ngagcina ngikunikeza imali wathi ugogo methi uyadlula esitolo nangu wena ukhona wasekutshela ngendaba yemali ngoba kade ngangithungathana nawe mina ngifuna indaba yemali yami nomsebenzi wena lethi sikhuluma ngami nabangani bakho uthatha abangani bami uthatha ugogo indaba yethu ngoba sayiqala sodwa hayi bo phela ngangiboleka kuyena imali cathi wena uthi imali ngangiyithatha pho ungazi ukuthi ngihlele ekhaya ngizoyilungisa nomthapho ngizoyilungisa please wemfethu uyazi ukuthi ngihlele ekhaya mina ngazi ukuthi uma unecala umuntu ngisho noma angaqhumisa ngempama ezu10 kumele wamkele ngoba wena owonile nginamanga ma uqinisile mfana wami ngisuthi lo mfana ngisuthi ngane yami ngiyaxolisa ma mina ngiyayidinga kuba kuya ngokwami ngabe ngithi phumani kwagogo akasangithembi manje bangithiwa sengicela imali ngasangithemba uzothi ngihambe ngiyoyilahla kahle ncese futhi nangu lo mbhemu inkinga lapho yazi kodwa omunye usisi kule group yesibili pheze manje ungimle entanyeni mngani wami pheze ungilekelele la bagcwele indlu nalezi zikora zabo ukuthi bafuna le mali yakhe phela manje mina sekuduma ngishiya ikhanda manje angisazi manje mngani wami lo muntu akezwa umshini akafuni kwakuphuma la ekhaya mfethu yazi mfethu sicela ukubona ifoni lalela mfethu imali mina ngizofika kuwena ntambama mfethu kwazo zama usemlungiselele lo muntu ngoba manje ayingeke mina ngidinga manje nje umtshela ukuthi akeze manje ngiyacela mfethu uma uphuma emsebenzini ungifonele mfethu zama ukuthi sihlangane bese silungise indaba manje ugogo asangithembi ngemali ngoba ngalahla imali enkulu siyangima lento yenu sekuthi angithi phumani ngiyaxolisa gogo ngiyaxolisa siyangima nomthanga ngizokulethela nomthanga into yakho mfethu yabona ngisafuna ukudla amathambo engqondo ntambama kodwa ngizokuthinta mfethu qedelela emnyango akubona ukuthi kanjalo ukuthi mfethu lalela mina ngangithelanga abantu ukuthi bezolalela lalela mfethu ngeke sikwazi ukuthi simele lento yakho sicela sinike ifoni yakho namateka akho hawu uyabona banike phumani yabona ngoba asifuni size siyithathele yabona uthi kahle uthovulo
Hayi manje mabo bathatha namanteka abo uzobanikeza imali yabo nje. Angikhulumi lento phumani. Ngizobanikeza imali yabo kodwa manje sebeyangixina nabo nomthaphe